uJesu Kristu uyinkosi. Bangcwele izindlalifa zezulu. Namhlanje inkonzo yethu izothi ukuhluka. Isimo esiyisona sidala ukuthi ngichaze. Njengamanje abantu ababamba ulayini bathola idate ebuhlungu. Angazi ukuthi ngizoyichaza kanjani mangithi buhlungu, idate ebuhlungu. Kusho ukuthi abantu sebeqalile ukulinda ngaphezulu konyaka. Belindile ngaphezulu konyaka. Ingihluphile ke lento. Yangihlupha ngo-2020. Ngesikhathi ngikhuleka ngibuza uNkulunkulu ukuthi Nkosi, ngicabanga ukuthi kuba kusewo 3 weeks, abantu belinde 3 weeks. Ngathi Nkosi, uma abantu belinde kangaka, uma uzomngenisa ezulwini, le nto engikhulumayo ngeke ngiyikhulume. Khona sengithi ake ngenze i-VN yayo nje ngicacise. Khona wonke umuntu ongenayo ngizomfakela le VN. Mhlawumbe phansi kwesihloko sokuvuma izono, angazi uNkulunkulu uzongihola. Ngambuza uNkulunkulu wangiphendula. Wathi uma umuntu ene-date nawe, number 2 ebhale phansi ngomngenisa ezulwini. Ngikhuluma amazwi akhulunywa uNkulunkulu kumina. Wathi uma umuntu engabhali, ngimkhumbuza izono eziwu-10, luzofika usuku esewukhohliwe u-8, uSathane esewuhluthile esekhumbula u-2. Kodwa mayibhale phansi lezo zono zonke uzozikhuluma. Wathi ubatshele babhale phansi bese belinda usuku, ngoba uma lufika usuku lokufa ngizobangenisa ezulwini ngoba babhale phansi. Ngayilalela leyo nto, nami kufanele ngibe honest ukuthi ngezwa kodwa ngizwisisanga ngoba ngacabanga ukuthi ngempela uNkulunkulu uzobangenisa. Wayesengiprovela ke kulezo nsuku. Kukhona owesifazane owangifonela, angisamkhumbula, angisamazi kuhle futhi ngiyabonga. Angixolele makuwukuthi usekhona egroupini. Kodwa kufanele ngikhulume indaba yakhe ngoba ngilisha igama lakhe. Ngiyaxolisa. Uthi, Baba uNtsibande, ngiyaphuthuma, ngiyacela ukukhuluma nawe. Kunesono engifuna ukuzivuma. Ngithi mina kuyena awukwazi ukuzivuma, awukwazi ukungenela ulayini. Kuba nje ulayini, ngizokunika idate. Bhala phansi njengoba sengikunika idate nje. Hayi ngempela ngabhala phansi, ngamnika idate, saqeda. Mase lifika usuku ngoba abantu angibengisayikhumbula izathu. Usethi Baba uNtsibande, yimina lo engangithe ngijahile. Uthi yazi inkinga yami kwakuyini? Ngithi angazi ndodakazi. Uthi ngakhipha isisu, ngenze abortion. Bengingalali, lengane ikhala ingikhalela njalo ebusuku, bengingalali. Ngiyiboniswe lengane ikhala ithi ngibulaleleni. Uthi kodwa wanele wanginika idate, ngabhala phansi lesisono, yanqamuka ngalelo langa. Wayesekhuluma uNkulunkulu kimi wathi bengifuna ukukubonisa ngikufundisa ukuthi uma umuntu ebhale phansi usethethelelwe. Kuphela kodwa akathembeke aligcine lolo suku. Ngoba uma engasathembeki aligcina lolo suku, intethelelo lakhe iyaphela ngoba ilele ekuthenini mina ngiwuNkulunkulu ngiyambona ukuthi usebhalile. Kodwa kufanele wena ugcine umkhulekela umcelela uxolo. Mayingasezi kuzo umcelela uxolo, akaliceleliwe. So ngifuna ukuzoyidizelela leyo nto. Usumude kakhulu ulayini ngendlela ebuhlungu. Siyangizwa manje mangithi indlela ebuhlungu. Uma umuntu namhlanje ethola umhla ka-30 August 2023 elinde ukuvuma izono zakhe. Kodwa bhala phansi mntaka baba. Ake sibukeke lelizwe engilikhowuthile. Khona sizolibuka kancane ngoba ngicabanga ukuthi enye into edida abantu. Bacabanga ukuthi izono bazivuma kuBaba uNtsibande, kanti asivumi phela kuBaba uNtsibande, sivuma uNkulunkulu. Masifunda lapha kuJoshua 7 verse 19 no-20, ngeke ngimcaphune ngizomphinda. Uthi verse 19, uJoshua wayesethi ku-Akhani, indodana yami, ake umnike uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli inkazimulo,
uvume kuye ungitshele okwenzileyo ungangifihleli. U-Akhani verse 20 wamphendula uJoshua wathi, kuyiqiniso ngonile kuJehova uNkulunkulu kaIsrayeli ngenze ukuthi nokuthi. Into esiziphawula la kuverse 19 uthi uJoshua, nika uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli inkazimulo, uvume kuye uJehova, kodwa utshele mina okwenzileyo ungangifihleli. So asikususe lento ukuthi sivuma kubaba uNzebande, ngoba mawuke wayigudluza leyo nto uzo-understanda mangithi bhala phansi, ngoba uvumi kimi. Ngesikhathi ubhala phansi uNkulunkulu uyabona, usekuthethelela, usekuhlanzile ngegazi lakhe, sekusela ukuthi wena uyigcine inkonzo ngokuthi ukhulume nobaba uNzebande ngedate yakho. Kodwa uvumi kubaba uNzebande, uvuma kuNkulunkulu, ubaba uNzebande uzokhulekela. Uthi uJoshua, Akhani indodana yami, ake unike uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli inkazimulo. Mawubhala phansi usuthola idate, usumnikile uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli inkazimulo. Uvuma kuye, awuvumi kubaba uNzebande. Kodwa uzotshela ubaba uNzebande okwenzileyo ungamfihleli, ukhuluma iqiniso. Verse 20 useyaphendula u-Akhani uthi, kuyiqiniso ngonile kuJehova uNkulunkulu kaIsrayeli ngenza ukuthi nokuthi. So kusemqoka ukuthi ubhale phansi njengoba ukwenzile ukuze ukhulume ukukhumbule. Manje abantu kabezwa baqonde mangithi bhala phansi, abanye bathi abakwazi ukubhala phansi. Angazi-ke noma umuntu akazi ukuthi wakwenza kanjani isono, kodwa-ke usathane ongenza leyo nto akuvimbe, ubuyazi ukuthi uma ungabhalile phansi une-date uzofika esihogweni uma ingakafiki leyo date. Kodwa uma uhamba ingakafiki leyo date ubhalile uzofika ezulwini. I-VN-ke kune-VN-ke manje enye ngithola izolo egcizelela lento engiyishoyo. Ukwambuleleka uNkulunkulu kumina ukuthi namhlanje angichaze lokhu, bese ngithatha le VN yalo muntu angimazi ngamehlo, uyithumelile ebonga ukuthi unele wabhala kwenzakalani. Ngiyacela uyilalele bese ngamanye amagama lo line omude kufana nokuthi awumude, ngoba umbaba uNzebande sekunikile idate namhlanje ngo-3 ngiyalinganisa. Ubhale phansi wena, yebo mhlambe ziningi lezo ikhumbulayo asha u7 usuyibhalile, azisekho kuwe, sezisephepheni, sezithethelelwe. Yabona ulayini umude. Yebo-ke linda ukuze ugcine ukhulekelwe, kodwa kwele kamoya usuthethelelwe ngoba ubhalile phansi. Ngithi abantu abayithengelele notebook anyana encane engathi angazi uma uthukwayo noma yini, kodwa encane nje hardcover, uyithengele yona, iyangena ephesini mawumama, iyangena emabhlukweni namaphayethe amakhulu, uyifakele lento uyiphathele yona. Uthi usetekisini noma ukuphi mawukhumbula isono, uthi shuye eceleni usiyabhala, uzibhalele lento yakho, uzihlanze uzingcwelise phambi kaNkulunkulu. Ngiyacela bangcwele, ubuke kumuntu ulayini awumude lo line lo, useduze mfushane ngendlela emangalisayo. Ngiyethemba-ke kuzwakele bangcwele bengifisa ukucacisa leyo nto ukuthi ulayini awumude. Kubiza ukuthi wena bhala phansi uma usune-date, noma-ke thola i-date iqala ubhale phansi, noma qala ubhale bese ucela i-date, ngoba i-date uzoyithola uma usuyicelile. Uma usuqedile ukubhala leso susibhalile asisekho kuwe, sesisephepheni, sesithethelelwe, ubhale esilandelayo. Kanjalo uzobe sekusiza uNkulunkulu enkingeni yakho oyifunayo. Kakhulu uma sesikhuleke nawo Roma 10 verse 9 uzobe usekusiza uNkulunkulu ngoba uyakubona ukuthi userious. Kodwa qikelela ukuthi appointment yakhe ingageji, ikude impela yona, ngiyavuma ingageji, kodwa wena usuthethelelwe. Ngithemba ngezwakala bangcwele, ngikhuluma lokhu ngikuKristu, ngikhuluma lokhu ngikuNkulunkulu, ngeke ngidlale ngawe, ngeke ngiqamba amanga. Ngiyacela ke sithandaze. Baba, egameni likaJesu uNkulunkulu wethu, ngiyabonga sengikwenzile othe ngikwenze. Nkulunkulu wami, basize abantwana bakho. Siyazi ukuthi baningi babiziwe kodwa bambala bakhwethiwe, khona bangezukuzwa ngisho sekuchazwe ngale ndlela, ngoba vele babiziwe kodwa bakhethiwe. Kodwa ngiyabakhulekela nabo ngoba bafele esiphambanweni.
basizeke Nkosi egameni likaJesu Kristu ophilayo. Siyabonga uNkulunkulu nomusa uthando sithanda ngalo. Amen. Nami lento eyenzakalayo bangcwele intsha ngifundiswa uNkulunkulu usuku nosuku. Ngakho-ke lalela-ke i-voice note elandelayo uze umntwana kaNkulunkulu efakaze egameni likaJesu. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi Baba, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngicela ukuthula ubufakazi ukuthi hey muhle uKristu ngezikhathi zonke. Ngiyambonga uNkulunkulu namhlanje uJesu Kristu ungenzele isimanga ebengingacabangi ukuthi kungenzeka. After nje ubaba enginikeza umkhuleko lo wabaseRoma ukuthi waseRoma 10:9 ukuthi ngikhuleka ngawo zonke izinsuku masikhuleka ntambama nasemini, kodwa nje isikhathi esiningi masikhuleka ntambama ngiyawusebenzisa kakhulu bese ngifaka owami ngaphezulu. uNkulunkulu namhlanje ungenzele isimanga, ngathola imali ebese ngizitshela ukuthi vele seyiphelile ngeke ngisayithola, kodwa nje since ngikhuleke ngalo mkhuleko wabaseRoma ngathi ngitutse nje ukuthi ngizoyithola yini imali, ngaphinde ngaqhubeka ngabhalisa. Namhlanje mangithi efonini ngiyawubona umeseji uyangena. uNkulunkulu ungibusisile. Ngiyabonga kakhulu Baba. Ngiyambonga uNkulunkulu ngawe imfundiso zakho. Yazi nje since wathi ngibhale nezono zami phansi, nomoya wami nje ukhululekile kanti bengisindwa nasenhlizweni yami ngihlala ngishaya uvalo engingalazi ukuthi libuyaphi, kodwa nje since wathi ngibhale izono zami phansi, hayi ngiyabona inkazimulo kaNkulunkulu ihleli phezu kwami. Ngicela ukuthi uNkulunkulu asigcinele wena nomndeni wakho, akwandisele iy'nsuku. Sisakudinga ey'mpilweni zethu, kuningi sisakudinga ukuthi usifundise ngakho. Ngiyabonga Baba, uNkulunkulu akwandisele. uJesu Kristu inkosi. Bengicela ubaba angithumele i-akhawunti nami ngizonikela kuNkulunkulu okungokwakhe ngoba naye ungiphile okungokwami. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Ngiyabingelela nomndeni wakho wonke ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyathanda ukuthatha leli thuba Baba lokuthi ngilethe ufakazi lokubonga uNkulunkulu ngalokho angenzeke khona emveni kokuba ngivumele izono zami leli viki elidlule. Ngiyathanda ukubonga uNkulunkulu oqala ukuthi angenzele lelo thuba lelo ngoba bekuyithuba belokhu kade ngikhalela ngifisa empilweni yami ukuthi lifike. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi igcine lifikile. Ngiyabonga nje kakhulu ukuthi emveni kokuthi ngivume izono zami ngizizwele i-peace engingayazi ukuthi ngingayichaza kanjani. So ngisamangele namanje ngimangaliswa ukusebenza kaNkulunkulu. Ngizwa enye i-peace engingayazi engingikwazi ukuyichaza uNkulunkulu angenzele yona emoyeni wami. Ngizizwa nje ngilaphekile kakhulu. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe Baba nomndeni wakho wonke ukuba nimlalele ukuthi nisifundise indlela yeqiniso. Kuncane okwethu ukubonga masibheka imisebenzi kaNkulunkulu asenzela yona usuku nosuku, umzuzu nomzuzu. Ngempela inamandla lenkonzo, and ngingathanda no-encourage nabanye ukuthi bayenze ngoba ngempela ikhona i-breakthrough kuyo. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyaxolisa ngokuthi ngelula isikhathi ukuthi ngingafaki ubufakazi. Ngisamangele ngempela ukuthi uNkulunkulu kanti ukusebenza kwakhe kunjani. So ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu, angiphezi ngiswele imilomo namazwi okubonga. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ngathi nganibusisa kakhulu.
nomndeni wakho egameni elihle leNkosi yethu uJesu Kristu. Siyabonga ngemfundiso zonke enisipha zona, ziyaphila. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba noma Mtsebane, ngiyanibulisa egameni likaJesu Kristu ophilayo. Baba, ngiyabonga kakhulu, ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi angidibanise nawe. Ngitholile ilanga lami lokuvuma izono, ngabhala izono zami, ngaqalisa ukubhala izono zami. Isimanga mina bengazi izono ezimbalwa nje ezingafikanga naku-10, kodwa ngithe mangiqala ngibhala, izono ezingaka zami nje ezingenziwanga omunye umuntu, izono nje ezibizwa ngegama lami. Ngasho ngathi ngacishe ngafa ngangambona uNkulunkulu, ngezona ezingaka bengizoya kuphi khona. Ziningi, kodwa emveni kokuba ngizibhala, ngoba ngisaqhubeka namanje ngiyazibhala, ngiyazikhumbula lokhu manje zifika ngikhumbula nga-1 ngibhala, kodwa ngiyakhululeka, umoya wami uyakhululeka. Umoya wami nje uyakhululeka, angisenalo uvala kade ngiba nalo lesono. Umoya wami nje uyakhululeka. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Bese kuba igama likaJesu Kristu ophilayo, liyangisebenzela ngaso sonke isikhathi. Angisayenzi lento ade ngihlale ngithi ngegama likaJesu esimeni. Sengivele ngithi uJesu Kristu inkosi yizo zonke izimo engidibana nazo. Sengikwazi ngisho ukubona isono noma sesifikile engqondweni, ngikwazi ukulwisana naso ngoJesu Kristu inkosi. Sivele sinyamalale sisahlele engqondweni. So amandla okuvuma ukuthi uJesu Kristu inkosi ayamangalisa. Mina bengingayazi le mfihlo engaka kaJesu Kristu inkosi, bengingayazi le mfihlo engaka, kodwa iyamangalisa nje empilweni yami. Ziningi izinto ezenzakalayo, ziyanqotshwa ngoJesu Kristu inkosi. Nomthandazo wabaseRoma 10:9 ngiyawusebenzisa njalo ebusuku uma ngilala, ngisebenzisa naso sengiwusebenzisa ngaso sonke isikhathi. Every time mangizwa kune-attack emoyeni wami, vele ngisebenzise lo mthandazo, ngisho ukuthi uJesu Kristu inkosi. And ngiyabona izinto kuyenzeka nje, khona into eyenzakalayo nami engingakwazi ukuyichaza, kodwa kunomehluko owenzakalayo omkhulu empilweni yami. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe Baba uNtsibande nomama. uNkulunkulu-ke anisikelele egameni likaJesu Kristu ophilayo. Amen. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela egameni elihle leNkosi yethu uJesu. Ngiyabingelela nomndeni wakho wonke ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngiyathanda ukuthatha leli thuba Baba lokuthi ngilethe ufakazi lokubonga uNkulunkulu ngalokho angenzeke khona emveni kokuba ngivumele izono zami leli viki elidlule. Ngiyathanda ukubonga uNkulunkulu oqala ukuthi angenzele lelo thuba lelo, ngoba bekuyithuba belokhu kade ngilikhalela ngifisa empilweni yami ukuthi lifike. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi egcine lifikile. Ngiyabonga nje kakhulu ukuthi emveni kokuthi ngivume izono zami, ngizizwele i-peace engingayazi ukuthi ngingayichaza kanjani. So ngisamangele namanje, ngimangaliswa ukusebenza kaNkulunkulu. Ngizwa enye i-peace engingayazi, engingikwazi ukuyichaza, uNkulunkulu angenzele yona emoyeni wami. Ngizizwa nje ngilaphekile kakhulu. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe Baba nomndeni wakho wonke, ukuba nimlalele, ukuthi nisifundise indlela yeqiniso. Kuncane okwethu ukubonga masibheka imisebenzi kaNkulunkulu asenzela yona usuku nosuku, umzuzu nomzuzu. Ngempela inamandla lenkonzo, and ngathanda no-encourage nabanye ukuthi bayenze, ngoba ngempela ikhona i-breakthrough kuyo. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu
Ngiyaxolisa ngokuthi ngelula isikhathi ukuthi ngingafaki ubufakazi. Bengisamangele ngampela ukuthi uNkulunkulu kanti ukusebenza kwakhe kunjani. So ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu, angiphezi ngiswele imilomo namazwi okubonga. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu, ngathi nganibusisa kakhulu nomndeni wakho egameni elihle leNkosi yethu uJesu Kristu. Siyabonga ngey'mfundiso zonke enisipha zona, ziyaphila. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba umpostoli. Ngiyambonga uNkulunkulu ngivuma izono ngolosini ondlule. uNkulunkulu wangenzela izimangaliso. Kungithatha isikhathi ukuthi ngibulethele ubufakazi ngoba bengingakholwa kahle, bengize ngiyingcwebe ngithi hayibo yimini lona. Angazi ukuthi ngizothini, angazi ngiqalephi ngigcinephi. Ngavuma izono, ngangilibe ngibhala, ngabhukha ngo-2022. Mangibhukha ngo-2022 ngangilibe ngibhala, kodwa-ke kuthe nje kulo nyaka ngabhala ngilibe ngibhala. Khumbula nje ngedate besingena emkhosini kaJuly 3, outbreak nge-3 zaJulayi. Ngalolo suku lezo nsuku semkhosini ngangithi mangibhala ngivuma izono. Konke ngangikwenza njengokuthi nje ngangishunqisa impepho. Kwakuvele leyo nto iyenzeke, kushunqe impepho yanuka for 4 hours. Like mangabe ngangiphuza iwayini lalivele lifika iwayini, yonke into yayiyenzeka imanifesta. Lento eyayishiwo ubaba uMkhize lo wayefakaza ukuthi mangabe uphuza utshwala mawufika uyaya uphuze ngempela, uphuze ususha iqiniso. Bazalwane, ngicela ubufakazi nibuthathe buyiqiniso, buqinisile, ubufakazi bunamandla. Ngesikhathi ngangiqala ngoRoma 10 ngivume laphayana, umkhuleko wango-18 May. The day ngizoqala ukumanifesta lezi zinto, kwathi mangiqeda lokho kwathi angithathe lo osibrekhe kuwo nge-3 zaJulayi 2024. Yiloyo-ke lowo mkhuleko kwaqala kwamanifesta yonke into. Khona ubufakazi ade busho ubaba umpostoli ukuthi umama wayegcatshwe ngezizwe. Wathi emkhulekela wezwa kukhala iy'nkomo, wezwa kukhala izinja. Exactly nakimi bekwenzeka. Ngikhonkothe ngingazathi ngikhonkothe ngathi angazi, ngikuzwe ngathi uyakhonkotha. Kwenzeka nje izinto ey'ningi, ngicabanga ukuthi yilezi izinto umuntu ey'landa. So bazalwane, mina i-advice yami nje ukuthi umuntu before acele umkhuleka akacele nje i-date yokuvuma izono. Izono iza-59 uqinisile. Izono ziyasibekela ukuthi uNkulunkulu angasizwa. Ngicela futhi bazalwane ukuthi mangabe khona umuntu omfakile ekhaya lezi, phindela kuyo umcheck uyomncenga umncengisisi. Uyabona nje mina bengingeke ngize ngingene ngibe ngikholwa ngingazi ngithi ngisindisiwe. Ngiyambonga uNkulunkulu, sazoqhubeka. uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi baba. Ngiyathanda ukubonga uNkulunkulu. Inkonzo yokuvuma izono inamandla kakhulu. Ngizizwa nje ngipholile ngaphakathi. Ngizizwa njengathi uthi khona umthwalo usukile, khona nje into engijabulisile. Ngizizwa nje ngijabule. Angazi, ngathi nje nginakho konke engikufunayo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, noma usathane ubelwa. Uma sekumele ngivume izono ngishawa uvalo, kodwa uNkulunkulu uyahamba nami. Lo ngithi nje noma ngabe kuthiwa ngenzakalani, kodwa sathane mina ngizoyivuma izono, ngeke ngize ngidlule usuku lami lokuvuma kwezono. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyambonga. Angazi, ngizizwa nje ngizelwe kabusha, ngathi nje khona angazi itshe lisukile enhlizweni, ngisho umzimba ngiyawuzwa nje ukuthi ulula. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, noma bese ngilinda isikhathi eside, kodwa ngoba uNkulunkulu ubelokhu engitshela mangibhala kwesinye isikhathi ethi suthethelelwe. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngithi nje uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu, ngimbonile amandla uNkulunkulu baba ukubhala ubufakazi
phansi, ngikuzwile ukuthula, ngikuzwile ukuthula baba. Bese kunesikhathi eside kakhulu ngikufisa lokuthula. Kwaba khona nje ummono kudala wokuvuma lezono, kodwa ngingazi ukuthi ngizovuma ngalaphi. Kuwukucabanga ukuthi uma uvuma kubantu ugcina usuze wasenkingeni yokuthi kufakazwa ngabo, ukuvuma izono zakho kufakazwa ngazo. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, ngimbonile ewenza umsebenzi ngesikhathi ngivume izono ngiy'bhala phansi baba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Angazi baba, isikhathi eside kangaka uNkulunkulu engikhombisa lokuvuma kwezono, engikhombisa ngiyambonga, ngiyambonga nokungilethe nje entabeni. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngisho wenze iy'mangaliso, ngisho kumntwana obefuna umsebenzi wawuthola. Ngiyazi ukuthi sengivumile kuyena ukuthi hhayi kulungile uzohamba. Iy'nkinga kuzoba imali, kodwa uNkulunkulu wenzile umsebenzi wawuphelelisa njengalokhu emnikile. Imali wamenzela yona. Bavela abaka-SASSA bamnikeza, bamkhokhela imali u-700, u-350 ka-SASSA. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Kuningi nje engikubonayo uNkulunkulu angenzelayo kona. Ngiyambonga ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. UJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelele baba egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Kafishane nje bengifisa ukubonga kakhulu baba uNkulunkulu ngawe. Ever since ngiyangacela ukungena egruphini ngenxa yokuthi ngangilalele uYouTube, nganibona lapho. Ngacela ukungena egruphini, wangifaka ubaba on Tuesday. Ngicela nje ngangibambekile, ngibanjwe umkhuhlane, flu. Angisuye umuntu ogulayo kodwa i-flu ibingibambile. Uthe ubaba uma ekhuluma nami wangisendela even i-link ye-website lapho kuney'ntshumayelo khona. Uma ngifika ngempela emsebenzini ngifike ngi-download-e konke ngilalele. Ngifunde naleyo yokuvuma izono, yokubhala phansi izono. Baba ngiyabonga kakhulu. Ngalithenga i-exercise ngabhala noma isitha besize sisho sithi ubhala ihlazo elingaka, mangase kuthiwa licoshwa umuntu leli bhuku uyawukuthini. Ngathi nje anginandaba. Ngiyabonga kakhulu baba. Ufakazi wami ulana bengibanjwe yi-flu. Uthena uma ungisendela umkhuleko oka-Romans 10 verse 9. Ngafika endlini ntambama, ngenkathi uqeda ukungisendela ngaguqa phansi ngamadolo. Ngasho emva kwakho baba. Uthe mase sengishilo emva kwakho ngezwe ngathi umzimba wami ugcwala umlilo, umhlane wami uvutha, nekhanda lami belivutha. Bengine-dread-ke baba ekhanda, i-dread ley'nwele zami lavutha ikhanda, umhlane wavutha. Ngakhala kanti ilapho ebengiphiliswa khona. Nezono ngiy'bhalile, ngilokhu ngisho ngithi uNkulunkulu ngikhumbuze ezinye ngiy'bhale. Ngiyabonga kakhulu. Bengingakwazi ngisho ukukhuluma isifuba sishisa, kodwa emva kokusho umkhuleko Romans 10 verse 9 ngasinda, ngaphila. Namhlanje ngiyakwazi nokusenda i-voice note ngenxa yomkhuleko kaRomans 10 verse 9.
Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga noNkulunkulu ukuthi azongihlanganisa nani. Ngiyabonga kakhulu Baba, egameni elihle leNkosi yethu uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi Baba, ngiyakubingelela egameni likaJesu Kristu, ngibingelele nomama, ngibingelela abazali basekhaya lizwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba, ngithi nami angibonge uNkulunkulu ukuthi nami ungithwalile kulo mkhosi okade ukhona ngendlela nje engangilula ngakhona. Ngambona uNkulunkulu ukuthi muhle njalo, ngangaphuza amaphilisi, ngangaphathwa khanda. Ngambona uNkulunkulu ukuthi muhle ngey'khathi zonke. Baba, ngiphinde ngidlulisa Nkosi yami ukudabuka kumuntu omelene nokuvuma izono. Uyazi mhla ngiqalile ngibhala kwi-notebook yami, kwakhona into ayenzeka kumina, ngezwa umzimba wami wawubalula, ngezwa khona le nto le ebingigqilazile engingayazi ukuthi ibikanjani. Kodwa ngezwa uNkulunkulu ukuthi ngesikhathi ngiqalile ukubhala mina ngisindisiwe Baba, kodwa kunezona njengokugcaba ngangale nto ngangingayihlambulukanga ngoba ngangiphenduke ngisemncane futhi ngingazi ukuthi kwakuyisono. Kodwa ngathi manje nje sengibhalile nalapho engangigcatshwe khona. Cabanga ngangigcatshwe ngo-1974 ngiseyingane, kodwa bekuthi makukhona izinto ezimbi ezenzeka egcekeni kuvele kulume kuze kube grey lapha ey'nhlangeni eziwu-7 engangenziwe kuzona. Kwakuthiwa siyaqinisa ukuthi noma ngabe sesikhulile singashayeki kalula. Beyivele nezilume, kodwa manje ngixoxa ukuthi ley'nhlanga ey'ndala kangaka. Kodwa mhla ngivumile kwaphela nya ukuluma kwazo. So nje uNkulunkulu ngiyambonga Baba. Soqhubeka thina siy'vumeze ethi izono ngoba siyabona kuyasisebenzela. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela umpostoli Baba uNsibande, ngiyabingelela nomama, ngiyabingelela abazalwane bonke basekhaya lezwi, bingelele abazalwane bonke esinabo entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Cela ukudlulisa ubufakazi Nkosi yami, ngibonga uNkulunkulu umsebenzi kaNkulunkulu angenzele yona ngokungihlanganisa nani bazalwane egameni likaJesu. Umzalwane ongifakile lapha egruphini, kuningi engikufundile nengikutholile, okunye bengikwazi. Ngineminyaka-ke bazalwane ngaphenduka, kodwa nje bese ngifana nomuntu kahle kahle nje ngawakudala, kodwa bengilokhu ngishumayela, hlabelela, ngithi ngisindisiwe. Kodwa ngifike lapha ekhaya lezwi ngifunde okuningi. Siyabonga kakhulu Baba. Ubufakazi bami nje bumi la ekuthenini ngibhukhela ukuvuma izono. Emva kwalokho ngazibhala bazalwane. uNkulunkulu wangihawukela, wangihlambulula, wangiqala kabusha. uNkulunkulu bengihlushwa-ke amadimoni, bengilala namadimoni bazalwane. Ngiphuphe nje umuntu wakithi ongasekho ngilele naye, kangangokuthi bese ngigula njengomuntu ogulayo nasemzimbeni. Although ngithi ngisindisiwe, kodwa nje umthandazo wami ubungasasebenzi, bese ngiphila nje ngokugula. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, amadimoni avalelisile bazalwane. Ngike ngafakaza ngoLesine emkhulekweni womama, ngoLesine emkhulekweni wabesifazane ngapha ngakithi, ngathi ngafakaza bazalwane. Amadimoni lavele labuya idimoni lithi lizozama, hhayi lathola ukuthi cha, uNkulunkulu usemi ngakimi. Inkosi uJesu ingisibekele ngenkazimulo yayo, lahluleka ukwenza ebelithi lizokwenza. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi amadimoni avalelisile, sengiyaphila, sengigezekile. Ngisho ebusweni ngigezekile, ngigezwe kabusha igazi lenkosi uJesu Kristu. Ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu aniphilise, aniqhubezele phambili Baba, egameni likaJesu, uJesu Kristu inkosi. Amen.